Asikhuleke emakhosini ohlanga. Sikhuleke konga ngokujula kolwandle, sikhuleke konga ngentaba zakhe zonke. Indlula mithi emakhosi. Sikhuleke enkosini yakwaMandlakazi, inhlwathi kaMathandela ukuthandela umswa soqatha qatheni. Undaba omuhle umnumzana omhle ngokuhlabanela abayamanumzana behlaba besaba ukuhlatshwa emkhaveni. Sikhuleke enkosini yakithi kwaNgqubuzulu ematheni, emakhosini lapha kwaNongoma onke. Sikhuleke emakhosini onke izwe lonke. Ngifisa ngenkulu intokozo ukudlulisa ukuthokoza kwami nazi insizwe zakithi esuke ebusinga ezilapha entabeni yezulu Mandlakazi ezizofaka nayo nazo esizofaka nazo isicelo kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu aselekelele ukuthi izwe lakithi lilunge. Sizokhulekela izwe, akukho ngenzondo, akukho ngomuntu, akukho ngami, akukho ngalezi insizwe, akukho ngawe kungezwe. Sifuna izingane zethu njengoba thina izwe selificile, sifuna nathi izingane zethu zilifice izwe. Amadoda sicela akhumbule ukuthi uNkulunkulu iwona awanika amandla okukhuleka, iwona awanikeza amandla ukuthi akhulume naye. Uma ngabe amadoda engabuyisa lokho, kuningi kakhulu kungalunga ezweni. Izwe lizobuya, ngiyaniqinisekisa, izwe lizobuya ngathi njengoba sizinsizwa nisibona nje. Lizobuya ngalezi insizwa lezi, lizobuya ngalezi insizwe esiyikhulisayo, lizobuya ngalezi insizwe niyibona kuwo wonke lamamashi anokuthula, hayi laba abantshontshayo, laba ababulala abantu, abashaya abantu befuna ukweba baye emamashini beyokweba. Lapha sizokhulekela abantu abanomqondo okahle, abanomqondo ophilayo. Sizokhulekela insizwe ezisemajele ezidonsa igwebo engazange zizenze. Sizokhulekela odadewethu abazaliswa ngamadoda abashiya nezingane, namhlanje lezo izingane zizinkinga. Sizokhulekela omama abazela izingane bazetha amagama maqedwe kwafika amaNigeria, kwafika ama-foreigners, afika nikeza izingane zethu ama-drugs. Namhlanje umama unengane eyodwa kufana nokuthi akanayo ngoba leyo ngane siyiphenduka umhambo. Bafowethu, ngiyathokoza nina benkosi, ngiyathokoza kakhulu. Inkosi ibusise, nisazokhuluma, inkosi ibusise ngoba kule ntaba le ayivele emlandweni kodwa ayikho njengayo, ayikho. Nizokubona lokhu nje sikwenzayo namhlanje, ningabe ukuqala abantu basemsinga ukuzogibela kule ntaba, ligibelela ukukhuleka. Ngicela ukuthi lolu suku nihambe niyoliqopha phansi ngoba eminyakeni emibili kusuka manje nizobona ukuthi kuzokwenzakala nezweni ngenxa yenu yokunyathela kwenu la. Asiqedileke ngoba sifikile kule ndawo kufanele sifike kuyo ngenxa yokuthi asihlambulukanga. Ngokomthetho kufanele sihlale iviki lonke ndawonye bese sisuka ke siza la entabeni, kuhlalwa ndawonye mozoza kule ntaba. Ingakho ke singayi lapha phezulu kumnikazi wezwe. So ke sisho ukuthi ke bafowethu, ngicela ukubonga emakhosini enu, ngicela ukudlulisa okukhulu ukuthokoza emakhosini lapha eniphuma khona ngoba umuntu akaveli nje abe nomongo, akaveli umuntu abe nogqozi ingekho into ephethe amakhosi lapha asuka khona. Ngicela ukubonga enyanyeni zakini engathi lokho esizokuhlanganisa la uNkulunkulu angasipha amandla kuphumelele. Ngicela ukuninikeza abahlonishwa. Sibonga kakhulu. Nami ngithe manje ngizwa le mbizo yezinsizwa, ngafisa ukuthi ngibe khona ukuza kulomkhuleko. Ngikubona kubaleka kakhulu nami njengensizwe esencane esuka le Msinga ukuthi ifike la kuphakela umthakathi sizogibala le ntaba le. Ibinzima impela kodwa benginamandla bengingawazi. Le ngifikile kule ntaba ngaze ngihlale phansi. Kuyinto especial kakhulu ukuthi ngifike kulomkhuleko. Kuhle engikufisela abantu bakithi, kuhle futhi engikufisela izwe lakithi eSouth Africa ukuthi lilunge. Akekho ngabona ukuthi izwe lakithi lilangele. Wandaba siyabonga mfowethu. Ngoba abanye abantu kunezimpi abacabanga ukuthi singazilwa ngobuhlakani bethu. Kunabantu abacabanga ukuthi kunezimpi esingazilwa ngezandla zethu. Konke ezinye izimpi, impi mayingaphezulu kwethu kufanele siyibike kubanikazi bayo. Silwe impi nangokomoya. Ngithena nami mangizwa kuleli ikhwelo, ngashiya amabhizinisi ami onke phansi, ngathi angize la ngizoveza ubuso nje kumfowethu ukuthi sikhona mfowethu, uwazi ukuthi abantu bayebetha uwedwa uyithola uwedwa. Kodwa mhlawumbe masisibonene ngesiqu ngitshela ukuthi mina this is the beginning. And izoba nkulu lento mfowethu, iyaphambili njalo sikhona, sizoveza ubuso nje ukuthi sikhona ngokomoya. Futhi ubuhlakani obukuwe bungaphezulu akukona kwakho, kungokukaNkulunkulu. Abantu ngeke bekubone ukuthi uthunywe ngokomoya.
abantu bazobona ukuthi uyinsizwa nje kanti cha ukhonjwe mhlambe lapho esingazikhona. Ingakho ukwazi ukuthi sibuye sishiye insizwa size entabeni sizokhuleka sicele koGulugulu nezidalwa zakithi nokhokho bethu ukuthi abasikhombisa indlela nasi sizwe sishona phansi uyiqhawe siqhenyayo ngalo ngoba ubuhlakani bakho bunomoya kaNkuluNkulu phakathi bunomtsizwa phakathi une discipline phakathi. We are here to support you going forward. Siyohlale sinawe mfowethu. Siyabonga nje mfowethu ukusihabilisa usikhombisa indlela uyiqhawe lethu. Sibonga asiyutendala yutendala cha siyabonga kakhulu sibonga kakhulu i-initiative inhle kakhulu nathi siyafunda nje njengayutendala nakho kokudlula umkhuleko nathi nje kakhulu sinethe sezwe nje lo mkhuleko nanokuthi into kakhulu esihlanganisa noNkulunkulu kithi noNkulunkulu ongabonwayo so sinethemba njalo makhona izimbi kanjena ukuthi izwe lona lizolunga nala konakele khona kuzolunga ingakho nje sithi hayi isupport yonke sebeshilo ubhuti abadala iye size ngayo kakhulu kuna yonke into senzele ukutrend cha senzele okunye kodwa ukuthanda nje izwe lethu nokuthi sifisa ukubona ukuthi konke okuhle kwenzeke kakhulu insizwa ziphile kuze izwe lethu liphile. Siyabonga kakhulu ndabana. Siyathokoza. Izandla ziyabanda hey. Kade ngiyasho khona lapha siyathokoza basisi.